years younger than my age. I love me, I like to be me. This is the best of me. I'm a little bit crazy. This is me. Ungangenzi wena, nami ngeke ngibe uwe. But keep me, ngilente ngiyonke. Uyibonela yena namhlanje. Siyabona uZondo kade ngizwa ngayo ukuthi angizoyibonela namhlanje. Sengizele la ngizozikuzwa inkonzo ngobaba uZondo. Ngiba nenhlanhla ngimlalele njalo ekseni noLinda Sibiya. Ama advice abasinikeza wona iluleka. Hey ngiyakheka. The building i-character empilweni yami izinto ebengingazitholi ngisho epulpit ngiyakwazi ukuzithola khona. Ave kubuhlungu ukuthi uyanyuka. Kanti unyuswe indoda enomlomo. Uthi ngathi uyahlaka azoza la kokuqala imini. Ukuthi udlikeke ukuthi usaligwinya ikheke athi uqala udla imali yami imali mshintshe loje. Silindele zona kahle kahle mfethu. That's why sina ngicabanga ukuthi umuntu uzophuma ondlekile. Hey baba ngilindele ispark baba lesafanele sifake engqondweni yami because ezinye izinto akazisho kumina ngeke ngiyibone ukuthi hayi khuluma ngezinto zangampela so namanje nje izinto azozisho kumina zizongiqhumisa baba ngephambili impilo yami ngiphumelele. Ladies and gentlemen, without any waste of time, I would like to bring on stage one of the guys who has contributed in my life, who has contributed in our lives, who's been used by God in a great way. Mr. Magic himself. I want to welcome him on stage and say, come Mr. Magic, do what you know best.
Oh my gosh, you know. Engafika uZondo sibe singabi serious. My gosh. Akufanele mo intombazane. Intombazane engakwazi ukuhamba, you know, must have a style, you know. Ube motivated. Hayi mohamba. Hamba uthi. Sanibonani. Ninjani? Ngiyaphila. Why you know? Funa uyitshele shem. Ngisidula pho indaba kababa. Ngitenda pho indaba kababa. Anginamali pho indaba kababa. Ebese itshela hello guys. Sanibonani eThekwini. But ngeke ngiqale kahle umngane wami uSithembiso Zondo engakangeni. Asibe ngenyawo sonke sibongele uSithembiso Zondo. Sithembiso Zondo. Woza! Ausha izale phezulu. Sa izale phezulu. Ausha izale phezulu. Ausha izale phezulu. Sa izale phezulu. Shayzana, amakhona. One, two. Lesihlala phansi egameni lenkosi. Two things mase ngithula uZondo on stage izinto ezibalekile. Ezenza ukuthi abantu ngoba sila ubona sigqoke ngathi sinuka kamnandi awazi ama problems is now. Ungabona nginuka kamnandi, ungabona ngigqoke kamnandi, ungabona ngidrive imoto right, or understand ukuthi ngisuka apha ngiyaphi. And ngibona ngihleli phansi Olive mhlawumbe ngibona ngidle iKentucky noma ngidle Nando's noma hamba nge-high hill, but ama programs athi hello. Mina ngifuna motivation yami ngizibe serious. Let me tell you something. I-problem mayiza kwena ayincengi ukuthi ubani. I-problem mayiza kwena ayinendaba ne-degree. Ayinendaba ukuthi umsakazi or awena umsakazi. Uma izinkinga ngithi hello, I'm here. Ingene kwena. Can you imagine mangifunda izwi lenkosi lithi izwi lenkosi khona incwadi eyovula yemsebenzi nencwadi yokuphila. Ngeke ngize ngikhohlwe le. Before uzondeze incwadi yemsebenzi, incwadi yokuphila. Ukuthi ufazi kaJehova or usindisiwe or uSayoni or uShembe, incwadi kodwa nizovulwa. Incwadi mayivulwa woza unemali woza la. Millionaire awazala mala. To right kalagawe. Nelson Holishasha Mandela. Woza. I'm so happy that I'm here to I'm here today finally just to Vula incwadi yathi uNkulunkulu incwadi yami ngayivula incwadi yemsebenzi. Mandela, well done, 27 years, but ake ngicheke encwadini yami ukuphila. Linda Sibiya akali ka jibula ngijwa sakazi la ima so over thing kodwa isivake manje la over cool right then memsebenzi motivateile 1 2 3 wasakaza thank you encwadini memsebenzi Linda Sibiya akekho Desmond Tutu what when that because it Ima Kona Opita gene yes ngiyathokoza thokoza nebesilo yes ngizwile ukuthi Jesu ngoba sengilapha phambi kwakho uzozovula incwadi kodwa kunenkethe engibona ukuthi yes nenasika ukuthi mina angazi Jesu ngathi uzanele nginasika yebo akudala lapha azulwini akudala you don't waste your time lapha akudala you don't waste your time Towaza Jacob Zuma mshini wami mshini lawo
These are the things ezenza ngibe serious. And ngimthanda uJehova. Akungena lapho ucula obrigado. Ezulwini. Mina ngizongena, kuthiwa ungena ngani? Obrigado sikho. Isikwembu asikho la isikwembu. There's no skwembu. Ngingangena linani isuthu isuthu ukhona manje wena ufunani woza la. So it's very serious. Sometimes in life, each and every day, sifuna ukuba la. Mhlaba angithi ngiyakhumbula eShowe abazali bami betshelwa ukuthi soze sife singena lutho. Abanotho abathandi ukunika abangena lutho. Isimanga nentombazane enhle iyathanda ukuhamba namantombazane sengathi awumahlanga khona uzongconya yona yodwa. Abantu bathanda ukunconywa abanemali, abantu abahle bathanda ukunconywa ngoba yena akafuni ukukutshela ukuthi uyenza kanjani. Into akwenzayo ukunikeza ufish angathi abodoba ufish. Painful ekhaya eShowe. Ufuna ukuba on top, ufuna ukufaka uZondo on stage, but ngifuna ukufaka ngale note le. Ngifuna ukuba on top, ngifuna ukuba phezulu. But abantu ngifuna ukunyuka nabo la. Ngiye phezulu. Ngitshela ukuthi I can do it in life. Ngingakwenza kwenzeke. Uma ngifuna ukuza phezulu. Ngifuna ukunyuka ngithi nami ngiyakwenza kwenzeke. Khona abantu abanyakazisa istepiso sami abangafuni ukuthi ngikwazi ukubambelela ngigibele ngephezulu. But Ntuli, awukunikeza aphula lami. Ngifuna ukuba on top. Ngenkathi ngisestimeleni. Ngibambe lama aphula. Lama aphula iwona azale uLinda Sibe Mr Magic. Uma ngihamba Ntuli, microphone. Uma ngihamba Ntuli. Ayichibo amaphula, ayichibo. uNkulunkulu uyayenza. Ngenkathi ngithi ubaba amaphula uNkulunkulu wayeqeqesha ivoice yami ukuthi ngibe umsakazi one day. Angikhathali noma kuthiwa uyashanela noma kuthiwa awunamoto kwamanje, but your day is coming. Angikhathali noma uhlala emjondolo, but your house is coming. Angikhathali awunamoto, but your car is coming. Angikhathali awushadile, but umshado wakho is coming. But uma ngise estimeleni ngibambe ama-aphula ami, umuntu wayecabanga ukuthi isiphelo sami sikuyibhokisi lama-aphula. And abantu abaningi baze bakutshela ukuthi mahla ama-aphula akho, baze bakuncome bathi ngeke oshanela ngayo enkampanini. Abafuni ukuthi nawe bathi abotadisha khona uzoba imanager one day. But Ntuli uma ngila ema-aphuleni Zondo ngidesa amaphula, but into engayenza ngasuke ngabona istebhisi. But istebhisi sami siyinkinga. Uma uzogibela uye phezulu akumeke la kuyabanda la. Khona umuntu onama millions but uyakhala ngaphakathi. Khona umuntu on top omile estebhisini onemali yonke, ona yonke into but akajabulile. Ungangizwa ngisakaza but I'm bleeding. Ungamona icula but uyabila ngaphakathi. Khona ufuna ukuyenza in your life, ufikile la e-ice rink. Zondo awusiza abantu. Abantu bafuna ukuba la. There was a time in my life when things zingishaya ngazi ngathi Nkosi
bekungcono ungishiye ngibe i-security guard or ngidayisela ama-aphula ami. Can you imagine usugraduate-ile one degree, one diploma, but izinto azihambeli kahle? Abanye benu bayasebenza but imali yabo abayiboni makuphela inyanga. But it's fine. Asiqale phansi la okhona. Ebese siyambonga uJehova ukuthi okwamanje ngisema-aphuleni but my day is coming. Okwamanje ngiphansi, okwamanje anginamoto but my day is coming. I remember when I was 11 uma wami Mamvulane bamkhomba bathi Xhosandini noze nife ningena lutho. But ngicela ukubize labo bantu abathi kuma wami uyozafe engena lutho abeze bazombona manje ukuthi manje emakhaya uyangena kwishawa amanzi ethe semakhaya emakhaya uyothinta ugesi kukhanya. Two things suke kunini sibonga uzondo, sibonga uNkulunkulu ngozondo. Abafundisi abaningi abathanda ukukhuluma amaqiniso bangena kuJeremiya nakuJoseph kakhulu but inkinga eyikhona mihla namalanga bangayikhulumi. Kubuhlungu uze umuntu evutha but awumazi ukuthi yena usukaphi. I remember one day ngihleli kwami ngihlele eflatini nginonqoza abantu befuna osofa. Futhi in fact ngangomotivator that day mangithi ngiyamotivator ngathola icall mangithi hello osofa. Hello khona belungu abala ngiyazi uyamotivate la khona kodwa osofa bayahamba. Oh okay sure all right mangene stage that is not over nje God says it's over wenza ngaphakathi osofa mangena ngogeza zondo mangihle emanzini mahlanga eshaya amanzi ekhanda angishayi ngoba ngifuna ukugeza ngiyocabanga yamajina ifridge livuliwe amaphisi sakhe akhishiwe abeka kusinki uhlala kwi-Continental. I remember one day ngihleli kamnandi kosofa ngqongqongqo mase ngiyemnyanga ngifike ngithi I don't know, are you Mr. LM Spear? Ngithi yes. And I'm here to take the car. Okay, sorry. Sorry, sir. I'm here to repossess the car. Oh, right, okay. Esikhulume ngaphandle, sama ngaphandle. Mangi emotweni ngakhipha impahla zami zonke. Ngabuya nazo ngafika ngayibeka endlini. Ngafika ngahlanga kwanormal. Abasendlini ngibatshela ukuthi imoto hambile. So masikhuluma ngemotivation lezi zinto zikhona nakuthina ziyenzeka. Ngifike emngcwabeni ngihlala phansi lo langa umuntu okhulumayo ukhuluma usithembiso okwaZondo. Mayikhuluma lo muntu ngithi this person is South Africa iyamdinga. Wayikhuluma ngelwane. Ngiyambheka ngiyinto ngayibona ngabe uyincegela ngale incegela. No ngisemngcwabeni hleli phansi. But mahlanga Ntuli into ayikhuluma i-powerful mara incegela nayo iyahlaba yho. Asibonge uJehova, asibonge uNkulunkulu, asibonge isisu sikama wakho olale kusona. Zondo ngibonga ama-problems odlule kuwona ngoba ama-problems angama-test ozograduate ngawo. Siyawadinga ama-problems, ama-challenges, nama-trials odlule kuwona sikubone ukuthi ngempela uyindoda yini. Sinenhlanhla eMzansi Afrika, sinenhlanhla
KwaZulu Natal ngicela sime ngenyawo sonke sinenhlanhla eSouth Africa sinenhlanhla KwaZulu Natal sibe nendoda encane evuswe uJehova ekhuluma ngaso sonke isikhathi okufanele ngaso sonke isikhathi silalele ekseni asiphinde sibonge ukuthi ivuka mzansi inabalaleli abo 2.1 million shaya ihlombe for that sibonga ngendlela emangalisayo shaya izandla ulethe uzondo on stage izandla enkulu zondo Ake shaya izandla enkulu, shaya izandla enkulu, shaya izandla enkulu. Shaya izandla, shaya izandla, shaya izandla enkulu, shaya izandla lapha emuva enkulu. Awuthola abantu ababili abathathu and say God bless you. Abantu ababili abathathu and say God bless you. Bakhawule with a smile, with a hug. Mawune roll on umshaye ngehug, mawungayifaka ngomnike high five. Yeah, mawune roll on nje with a hug, about 5, about 6, about 7 and say God bless you. Hallelujah. Ake shaya izandla ke enkulu, shaya izandla, give God a praise. Ake shaya izandla, give a praise. All right, we may be seated. We may be seated. Ngithindwa ubaba uSotobe nge-steps. Ukuthi akuyona into engizoyikhuluma la ngisusela kuyona. Uma ngabe beka istepisi kunento uNkulunkulu ayikhuluma kumina ngila. Why mawuzophumelela abakubize nge-ladder of success? Abakubizi nge-lift of success. Abakubizi nge-escalators of success. Awugibeli lift mawuzowina. Awuhambi ngama-escalators. Mawuzophumelela bakubize nge-ladder bathi stepisi sempumelelo. That's it. Wonke umuntu bekufuneka ibambe injongo binje. Impumelela kuyona eyingane. Akuyona yamantombazane, akuyona yabafana. Impumelela idinga man or woman. That is why besebenzisa igama elithi ladder of success. There are 5, angazi noma ngizothi 5, uNkulunkulu kusho ngila, 5 or 4. Kunama rules ayi5 akubhayindile, akubambile. Kusukwazi ukuclimba iladder of success. Number 1, angikhulumi ngesunset, khuluma ngesuccess. Isunset ukunyuka ngezilwane zakho nemithi uyaphezulu bese wehlisa okwenja. But success uzozo. Success iyakubuza ukuthi unyusa abangaki. Okay. Now, kunama rules ayi5 akubambile before ube successful. Number 1, mhla iladder istepisi besakha. Mhla isteps besakha. Bonke abantu abakha istepisi, I don't know bebe nani in mind. Istepisi masakhiwo sakhiwa ukuthi ungasinyuki nomuntu. Usinyuka wedwa wakho. Usinyuka wedwa, not nomuntu wakho. I don't know. I think this step is a but sikhona eside. In other words, masikhuluma nge-ladder of success, you can be ube successful uzube beyond the sky, but basakha sayislender bamba lo kuyi1 mawusuzowina usoyuka wedwa. Why every time uNkulunkulu esezokubekela iladder of success uzokwenza uNkulunkulu ukuthi ushiwa abantu, ushawa abantu, uvukelwa abantu, ube rejected, ube ejected, ujikelwe nabantu ababekuthanda so that uzosala wedwa, so that you'll be able to climb the ladder of success. I used to say every time azongixolela ama camera, I used to say, I want to be myself. I used to say every time, uma ngabe uNkulunkulu eza kuwe, when your season isikhathi sakho sesifika. Kwenzeka into eyi1. Uma mina ngathi ubaba uMsholozi noma ubaba Mandela noma ubaba Obama abeze la kimi, indoda enkulu iza kimi. Kungafuneka nonke nivule isikhala nihlehle nithi. Bangingakhulile engqondweni ingekho method. Ngingacabanga ukuthi ngiyangihlehlela kanti aningihlehleli ngidedela indoda enkulu. NoNkulunkulu meza kuwe uzobona ngabantu behlehla man, nabantu ababekusiza bahlehle, hayi ukuthi uyahlehlelwa kodwa badedela umdala weyinsuku. Kuhlehla umuntu ongathandana naye, kuhlehla abantu ababekhaga, kuhlehla ababekuthandazela, abakuhlehleli badedela uJehova. Ake shela uNkulunkulu izandla, give God a praise. Give God a praise. Rule number one,
you must make sure ukuthi this ladder uzoyiclimba wedwa. Rule number 2, you cannot climb a ladder. You cannot climb a ladder with your hands isemaphaketheni. Rule number 2, ngeke usinyuke istepisi kanti izandla zakho isemaphaketheni. In other words, kuze uphumelele yekukudelela, yekukweyisa, yekukubhamba, yekukudedela ukudelela abanye abantu. Mawuzonyuka iladder, make sure izandla siyaphuma emaphaketheni. Rule number 3, as ukuthi mawuzoclimba iladder yempumelelo, khona sebela abaphumelela abantu. Ngeke bakudonse. Hayi akikuphindela bawuyizwa. Njalo mawufuna impumelelo azi abantu bahlukene kayi2. Khona laba onabo la phansi nalaba sebephumelela abaphezulu. Rule number 3, ithi mawuzoclimba iladder ayikho pulling force, but there is a pushing force. Labantu abalaphezulu abafisi kube khona omunye ozala. And nalemkhove laphansi ayifisi uyishiye uye phezulu. Rule number 3, guys, there are people